Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonsibando okubingelelayo, ndalifa izulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyamdumisa kuNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu ukuthi asiphelele ithuba lokuhlangana ngale ndlela. Siyambonga nje, akekho ufana naye, akekho njengaye. Bantwana bakaNkulunkulu, siqala i-item yesibili kulawo esiwakhulekelayo namhlanje. Uyakhumbula ukuthi sikhulekela i-spiritual growth, ukukhula kumoya. Spiritual knowledge, ukukhula ekumazini uNkulunkulu. Number 3, spiritual repentance, ukuphenduka ukusuka ngaphakathi, repenting from within. Number 4, sanctification by the word. The word is the truth. Ukungcweliswa ngezwi, izwi liyiqiniso. Okugcina, unity in Christ, ubunye kuKristu. Siqala isihloko esishake sesibili item esiwakhulekelayo, ukukhula ekumazini uNkulunkulu. Ngoba kufanele sikhule ekumazini uKristu. Kufanele sikhule ekumazini uKristu. Singabi ngabazalwane abangakhuli. Ngiyacela ukuba siguqe sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Ngiyacela ukuthi ube kanye nathi. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba ulikhazimulise igama lakho nangaso lesi sikhathi. uNkulunkulu wethu, singena esihlokweni sesibili, sikhulekela ukukhula ekukwazini. Singabi ngabazalwane abangakhuli kumoya. Singabi ngabazalwane abangafuni ukuba nolwazi ngawe. Ngoba iqiniso lithi ukuyintando yakho kuba siphenduke, sifinyelele ekukwazini wena, sifinyelele kulazini iqiniso. Ngiyacela-ke Nkosi, ukhazimulise igama lakho, bonakalisa amandla akho nangaso lesi sikhathi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Bangcwele, ngiyacela-ke sifundizwe elizoba umgogodla kulesi sihloko. AbasePhilip chapter 3 uverse 8. AbasePhilip chapter 3 uverse 8. Yebo, impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami, engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. La sithola umpostoli Paul ebhala, ehola umoya kaNkulunkulu. Ngiyathanda ukuthi uma ngimkhotha noma ubani nje oseBhayibhelini, ngisho ukuthi ehola umoya kaNkulunkulu. Ngoba into esilimazayo leyo ukuthi sibuke ukuthi uPaul wathi. Kanti akukhulumanga uPaul, kukhuluma umoya ongcwele kuPaul. Kukhulume uNkulunkulu uqobo lwakhe ngomoya ongcwele kuPaul. Yilento edala ukuthi abantu abaningi bangafuni ukulenza izwi ngoba bethi kukhuluma uPetro, kukhuluma usibanibani. Yebo, kukhona la bekhuluma khona kwicapacity yabo noma esimweni sabo njengabantu. Kodwa isikhathi esiningi bakhuluma lokho umoya ongcwele athi abakukhuluma. Yingakho ukuthi okholwa njengokusho kombhalo, uJesu uhlanganise konke okusembhalweni ngoba kuyinto ephefunyulelwe umoya kaNkulunkulu. Ngakho-ke siduka size sifike la uminceko kade imphambi kwethu, sithi washumayela usibanibani, sikhohlwe ukuthi wakhuluma umoya ongcwele, wakhuluma uNkulunkulu. Yiyo lento edathi singazenzi izinto izwi elithi asizenze ngoba sibuka abantu, singabuki umuntu ogibele lowo muntu noma umuntu ophakathi kwalowo muntu.
Uthi-ke umoya kaNkulunkulu ekhuluma ngompostoli Paul, verse 8, Philip chapter 3, yebo impela, konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu. Kunezinto oziyekayo, kunezinto ongazinaki, kunezinto ongazenzi ngoba ukhulile ekumazini uKristu Jesu. Bangcwele bazalwane, kufanele umntwana kaNkulunkulu akhule ekumazini uKristu Jesu. Uthi engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Into elahlekileke akuloli ukuthi kubuye ngoba ilahlekile. Ukuze ibuye kufuneka uyoyifuna, uyoyicinga ukuze ibuye. Kuyadabukisa nokho ukuthi khona abazalwane abasicingayo isono, khona abazalwane abasifunayo isono sebesilahlile ngoba bekhohliswe yisithe esinguSathane. Abuyele impela kuso isono umuntu asidle with fork and knife ngoba kade sicinga esifuna enesizungu sesono. Isikhathi esiningi izono ezinjalo, izono zenkanuko, izono zemizwa, izono ezishaya umzimba, asicinge nje umuntu isono. Athi ehlezi ezwa elwa engafuni ukubuka iporn, kodwa kube khona lento uzozulala impela nje ungasayibukanga, uzolala nje ungasayibukanga. Athathe ifoni umuntu ayivule, hawu, ayifile imizwa. Kodwa manje sesicingwa uwena isono. Wena ubusulala, wakhohliswa uSathane, wavuka wasicinga, wathatha ifoni, wakhanyisa amabe kumnyama, futhi vele yayikhanyela ifoni, wangena kule website yabo. Kule website la uthola khona lento. Indlela olala ngayo iyona le ekwenza ucinge isono ubuyele kusona. Mntaka baba, musukuthi usebenze kangaka bese ubuyele emuva. Khona izinto kufanele ulahlekelwe yizo ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Kusho njalo umpostoli. Uthi engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe, ngikushaya izibi ukuze ngizizwe uKristu. Yabona isono uma ususiyekile, sishaya izibi, senze okungelutho ukuze umzuzu uKristu. Ngoba ngesikhathi usaphila le mpilo, uKristu awumzuzile. Kodwa ngesikhathi usulahla isono, uKristu usumzuzile. Usukele-ke nje uye endaweni la uzofika ubonwe khona yilaba abantu abayinkinga kuwena. Uyaphi kuleyo ndawo? Ngoba phela bazokubona besilisa bese beyakhuluma, kanti wena usuke waya lapho. Uzofika kuleyo ndawo ubabona abesifazane vele. Ubuyaphi kahle kahle? Ubuyaphi? Omunye angene nje emotweni nje, kungenzekile ukuthi aphume ahamba akazi ukuthi uyaphi. Uzokuthi akangena emotweni. Ungayenzi into, uzothi uma esebuye esedla isono, usiyaqala ukuyisola. Bengingenelani ngihamba emotweni, bengiyaphi? Ngakho-ke zishaya izibi izinto ohlukene nazo. Maphinde uzenze zibe ne-value. Musubuyele esonweni, musubuyele kunini. Masibuyela kuverse 7 waleli vesi, wale chapter 3 kaPhilip. Kanti-ke lokho kwakuyinzuzo kimi, ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. La kusekhuluma ngezinto ezaziyinzuzo, ezazimenza athole utho ngazo. Uzishaya indiva ngenxa kaKristu. Kukhona izinto ozuzayo ngazo okufanele uzishaye indiva ngenxa kaKristu. Ake sikhulume nje, mhlambe sithi ungumeluki wey'nwele, uziphilisa ngakho. Kuyabiza ukuthi uma ukuluka kwakho iy'nwele kuholele ekuthenini ufake abantu esonweni kuyeke. Into uyazi ukuthi i-weave iyisono. Sono uNkulunkulu kuthiwa kuphela iy'nwele ey'mfushane ufuna ezinde.
Kuyenzekani uluke ube nesaluni angafiki umuntu azothi kuwe nazi inwele ngixhume. Wenze njani? Uyamxhuma noma uyayiyeka imali ehambe? Nangu umuntu efuna umenza isitayile esithize ekhanda, wenze njani? Yingakho-ke ezinye izinto eziyinzuzo kufanele sizishaye izibi ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Ake ngilinganise ngananti elinye ibhizinisi elihle linemali lokudayisa iy'mbuzi. Obani abathenga imbuzi? Abantu abayokwenza imisebenzi. Umzalwane adayise iy'mbuzi. Azikahle ukuthi ozothenga imbuzi uyithengela ukokwenzani? Enganoni isandla sokuthi kukhonzwa amadlozi kodwa uthi ungumntwana kaNkulunkulu. Iyadayisa imbuzi ebusha? Angazi, ngiyabuza, yazi angazi ngempela. Iyadayisa imbuzi ebusha kodwa uzoyithola kuwena ungumntwana kaNkulunkulu. Vele uyidayisela kona lokho. Uyabazi bazithanda imbuzi benza amadlozi. Uzongena kuliphi izulu? Kunezinto okufanele uziyeke ngenxa yobukhulu bokumazi. Yazi uziyeke ngenxa yobukhulu bokumazi. Uyazi wena uma usuthunywe endaweni ethile, uyaya kuyo bese udlula esonweni. Uyafisa, uyajabula uma uthunywe lapho ngoba khona indawo odlula kuyona. Bese ufika udla isono, bese uyabuya. Uthi uJesu, uma isandla sakho sokunene sikukhuba, sisuse. Ngcono ungene ezulwini uyingeni kunokungena ezulwini ungena esihogweni izandla zombili. Uma into ikwenzisa isono, iyeke. Uma indlela oyihambayo idini umphumela wesono, iyeke. Noma yini enye oyenzayo mayingakufaki esonweni ngoba iyadlula ingeyomhlaba leyo nto. Kuzokusiza ngani ukuzuza izwe lonke kodwa ulahlekele ukuphila kwakho? Uthi-ke lokho kwakuyinzuzo kimi, verse 7, ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Bese ethi verse 8 esimfundile, yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu. Yile nto efuneka kubantwana bakaNkulunkulu. Khula ekumazini. Besithe khula kumoya, njengamanje sithi khula ekumazini uKristu. Izinto ezokusiza ukuthi ukhule ukuthi ushaye indiva ezinye zezinto. Uma ubuka kwakho i-TV kukhuba, iyeke. Iyeke. Ziyeke izinto ezikukhubayo. Ziyeke izinto eziwumphumela wokuthi uwone. Ngoba ngeke ungene ezulwini. Konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu Inkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngaye ngenxa yakhe. Ngoba siyalahlekelwa bazalwane. Yazi izinto esizilahlekelwa ziningana. Uzilahlekelwe nabangani. Abangani obunabo nidudene nabo nezinto ezingalungile bayalahleka ngenxa yobukhulu bokumazi. Ulahlekelwa ngisho nawumndeni. Ngale nto yaqala u-Abraham wathi uNkulunkulu phuma ezweni lakini, phuma ezihlotsheni, phuma endlini kayihlo. Uyalahleka umndeni ngenxa yobukhulu bokumazi uNkulunkulu. Ayalahleka ama-colleagues emsebenzini. Mhlambe lowo msebenzi awulungile, awumlungele umntwana kaNkulunkulu. Gcina uhlala ekhaya ulambe kunokuthi usebenze wondle iy'ngane zakho ngemali engcolile. Ufundise iy'ngane zakho ngemali engcolile. Uyakhala manje. Ungazibona sezinje. Engani wazifundisa wena udayisa utshwala? Wazifundisa lezi ngane udayisa ama-drugs? Imfundo yabo isesisekelweni sotshwala. Kanti ngempela songena kuliphi izulu? Konke ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. Nangalesi sikhathi-ke sisemkhosini, ake ushaye izinto eziningi indiva ngenxa yoMkhosi. Ngenxa yoMkhosi. Kuzokusiza lokho mntaka baba. Ulahlekelwe yikho konke.
Ulahlekelwe umsebenzi uma ungalungile. Ulahlekelwe ama-colleagues uma engalungile. Ulahlekelwe imoto uma uyithole ngendlela engafanele. Ulahlekelwe ngisho nayindlu uma yakhiwe ngematerial yemali entshontshiwe noma yemali oyithole kabi. Ngoba kuzokusizana ukuzizwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwakho. Ngiyacela mina, ngiyakuncenga ngikuKristu. Ake ukhule ekumazini. Ukukhula kwakhe ekumazini kuzokwenza ulahlekelwe izinto ebeziyinzuzo kuwe ngoba sekuyizulu eliyinzuzo enkulu. Ngenxa yesikhathi ake ngiyibeke la le nkonzo. Sizoqhubeka ngokugcina inkosi. Babonsibande ovalelisayo. Othi-ake sikhuleke sigoqe sibonge uNkulunkulu. Nkulunkulu wethu onomusa, uyidwala laphakade. Nkulunkulu wami, siza kuwe ngalo mzuzu, siyabonga uthando lwakho sithande ngalo. Sisize sikhule kukwazini ngoba ukukwazi kungukuphila okuphakade. Lisho njalo izwi lakho John 17:3. Siyacela-ke Nkosi ngomoya wakho ingcwele kulesi sikhathi sisemkhosini ube kanye nathi. Sikhule kumoya, sithi siphuma sibe sikhulile singamalanga bomlilo ngoba wena ungumlilo oqothulayo. Hebrews 12:29. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Hayi-ke babonsibande, futhi kuze kube ngokuzayo. uJesu Kristu uyinkosi.